Nginibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV. Kuyintokozo ukuthi njalo ngibuye ngidibane nani sishare izitori, sishare experience eyenzakala empilweni nezinto ezenzakala empilweni zabantu. Ngokungafuni ukukunika indaba, ngokungafuni ukukugobhozela, kepha ngokukubonisa ukuthi mhlawumbe wena le nkinga oyitshela ukuthi unayo lapha emakhaya incane kuney'nkinga abantu abadibana nazo la ngaphandle, kuney'nkinga abantu abadibana nazo la emhlabeni, abantu baney'nkinga ey'dlula lezi mhlawumbe wena oy'tshela unazo. Ithemba yini na ukuthi wena ungavuki kusasa uyoy'bulala, ukuthi ungavuki kusasa uyobulala lo muntu oy'tshela ukuthi ukufake ey'nkingeni, ngoba zonke iy'nkinga mina ngikholelwa ukuthi iy'nkinga ziyaphela, zonke iy'nkinga ngikholelwa ukuthi ziyaxazululeka. Ingakho nekasiso seduze wami naye ngithemba ukuthi after sikhulumile ngokubuka kwakho le video ukomente, uyilike, uyishare, uzolithola usizo. Angizile kuzoxoxa indaba zami. Nginixoxelile kwenye ivideo ukuthi ngiyafa nami ngiyayigulela. Angizile ukuzoxoxa indaba zakho, angizile ukuzoxoxa indaba zasestradini, ngizoxoxa indaba zanangu sisothe uzoyisholo yena indaba yakhe njengoba injalo. Bafethu ngiyazi ukuthi anithandi ngidayisa, kodwa either way ngizodayisa ngoba imali ngiyithola ngokudayisa, nemvula isiyanginetha kunje, angisazi nje. Bafethu abakwa EasyBet niyazi ukuthi basebenzisana noMakhaya TV. Bakunika indaba ezimnandi. Angeke ngisachaza kakhulu, igroup sengiyivulile, bakhona abantu bazowabona ama-video ka-EasyBet okwakho ukuthi ujoyine ngosithe 50 kule link engizoyifaka ngaphansi, uthola ama-benefits ka-R50, uthola ama-spins awu-25, uthola u-150% bonus more recharger. Uphile impilo yakho ibe mnandi, ungitshela ukuthi usujoyinile, ukuthi sithe sengijoyinile, ngokufaka egroupini siphinde kube mnandi. Bafethu ningakhomenta, ninga-complain bafethu. EasyBet is the best. Imali, ama-video la niwabona ngoba EasyBet ufaka imali bafethu. Ningixolela kakhulu, kodwa ngisekho lapho siswami usibhalelile wathi ufuna ukuzohlala nathi la esigqikini, iy'toro zisiphelele. EasyBet awukhokhile, sisebenzisa isigqiki. Kwenzakalani? Hey bhuti, nginenkinga nomyeni wami lapha, ngisakhululekile. Umyeni wakho kanjani? Ngiyasola ngazi ukuthi uthwele. Mangicabanga ukucabanga kwami ngazi ukuthi wathwala ngumfazi wakhe lo engafike ngasekho vele ekhaya, ngoba ukufika kwami ngafika mina ngizosiza kahle ekhaya. Okay, umyeni wakho, umfazi wakhe. Okay, ngicela nje ukuthi siswami usiqalele sona kuqala mhlawumbe istory. Ngiya-understand ukuthi akusithina sonke esikwazi ukubeka indaba ngendlela esifisa ukuthi sibeke ngakhona, and ikakhulukazi uma kuyindaba yakho ikixake, yabo. So engathi yikho ngithi mina nababuke sesithanda ngathi singayazi kusuka ekuqaleni, ngoba the way suyibeka ngakhona sekucream ekhekeni, kodwa gcineni thina sodla ucream sikutshela ukuthi mubu ucream, kanti kube mhlawumbe besidla ikhekhe lonke bese understand ukuthi kwenzakalani. Yebo, ekhaya ngafika ngumuntu ozosiza endlini, ngisuka emakhaya ngiza edolobheni, ngangizosiza endlini. Ngafika nje ngasiza kwa right because bangitshela imithetho kwakumele bengitshele yona, kumele nginakekele izingane, ngizenzise ama homework, ngiyisize lapho nalapho izingane. Kodwa into yafike yangixaka kuloya muzi, ngafike ngaqalelwa umngcele ukuthi kunendawo kumele ngingangeni kuyona. Lokho kwaqala kwangiconfuse ukuthi ngingangeni kanjani ekubeni ngisiza ngiclean indlu yonke. Kodwa nganganaka kakhulu, ubaba ubehamba abuye late, sometimes ahamba angabuyi. Kodwa khona la abuya khona kwase ku late, ngisuka kuyoshaya o10 ebusuku ngoba ngathi ngiphuma ekamereni ngahlangana naye. Mangihlangana nobaba wayephethe into eyamathambo samuntu kanje, kodwa manje ngathi yomile. Ngibona ungathi uthi isipoki umuntu omase usefile kanje. Okay fine, ngingabuzi nginganaki futhi into eziningi, kuba ukuthi ubaba uyaphuma ngokuyitshela kwami ngicabanga ukuthi akangibonanga ukuthi ngimbonile, kanti ungibonile ukuthi ngimbonile. Angazi noma ubhuti uyangizwa into engichazayo. Yebo, shuthi ke ubaba abuye ngakusasa, abuye futhi early ngalelo langa into angajwayele ukuyenza. Mangabe ebuya ubaba acela ukukhuluma nami, into angajwayele futhi nayo ukuyenza leyo, ngiyamukele kahle, ngihlale phansi, angibuza ukuthi lento engiyibonile izolo ngizizwa kanjani na ngayo. Hayi, ngiqale ke nami ngibe nokudideka, ngimtshela ukuthi hayi angikhululekile neze, ngizizwa nginokusaba nokuthuka because ngiyibonile lento engiyibonile. Wase ngichazela kubaba ukuthi loya muntu loya engimbonile
umfazi wakhe, kodwa manje unenkulumo ebanzi ejulile, engichaza ukusho ejulile, afisa ukuyikhuluma nami mayelana nomfazi wakhe. Okay, ngimtshele kubasi ukuthi hayi wayesawubasi-ke, ngimtshela ukuthi okay basi ngikuphi indlebe ngikulalele. Kube ukuthi uyangitshela ukuthi umfazi wakhe udinga ukuthi mina ngithathe isikhundla sokuba umama la ekhaya. Mind you, ngifike ngiyi-helper. Wasathi yena ufuna ukuthi mina ngithathe isikhundla sokuba umama la ekhaya, shuthi sengizoba umama mncane ey'nganeni zabhuti lowa la ekhaya ngiphinde ngibe umfazi. Hhayi kube ukuthi mhlawumbe ngiyayidikazisa lento ngiyayidikazisa, hhayi angincenge ngendlela le angincenga ngayo. Kube ukuthi aliphela usuku engangitshelanga ukuthi hhayi bo umama lapha, hhayi ngigcine ngize ngivuma-ke nami indlela engivuma ngayo. Kwahamba-ke isikhathi ngoba phela sengumfazi ekhaya, angisesilo i-helper, senginegunya lokuthi ngingene kuleya ndlu leya ebengavumelekile ukuthi kungene abantu kuyona-ke. Mangingena kuleya ndlu bekumele ngikhumule iy'cathulo, ngigeze amathambo lawa ngambone waphethe. Lokho kwaqala kwangishaqisa kwaze ngagcina ngize ngikujwayela isidumbu mayisithathe ephuma nasendlini wayengitshela isisi olwandle bese ngihamba naye sihambe siyolwandle, afika sigeze asithele ngenhlabathi amanzi. Kodwa into engayinaka uma beseyenza lezi zinto zakhe, akakhulumi ilanguage le yasendlini isiZulu esisikhulumayo, ngikhulumela ama-language engingawa-understand nje. Hhayi kube ukuthi-ke nami sengikhatheleke yilento eyenzakalayo endlini. Ukuthi mayibuya olwandle kuba masibuya ngeminye imini sibuya olwandle wayebuya ukuyogeza isidumbu leso, hhayi kuba ukuthi ngiyamchazela-ke manje ukuthi hhayi baba mina angikho comfortable ngoba manje ngiyabona yonke into ayenzayo. Let's say mhlampe kumele ahambe nomsebenzi, yena uyahamba aye lapha erumini. Ngazi ukuthi yonke into uyicela lapha erumini. Into edaleze ngabona ukuthi no lo muntu uthwele mani. Ngoba yonke into afuna ukuyenza uqala khothame erumini. Kahle kahle impepho yakhe yena ileya room, lilawa amathambo lawa lapha erumini. Into edala ukuthi ngifune ukuphuma kulento le. Ngiyabona ukuthi izofaka nempilo yami engcupheni. Kahle kahle vele sengisengcupheni vele ngisengozini. Ngoba ngathi umuntu ofuna ukungishada since sabantu abasebudlelwaneni kona lokho Nkosi yami ngiyaxolisa. Hayi ngiyakuzwa swami, ngiyakuzwa. Benginokudideka ekuqaleni kodwa sengiyakuzwa. Ngifisa ukunothisa la because ngokuzwa kwami wafika uqashiwe uzoba umsebenzi. Masusebenza ugada ingane uzise esikoleni okusho ukuthi uhlala khona ngani? Yebo but bengihlala khona. Mawuhlala khona wenza yonke into kusho ukuthi une-access yamanye ama-room ngaphandle kwalelo wathi ungangeni kulo. Yebo but bekuyi-room eline-bathroom phakathi kodwa bengamele ngingene kulona ngalibona ngoba nakho sengumama wakhona la ekhaya. Ngifisa ukubuza before ubone lokho wakubona. Ngabe wawunakho ukucabanga ukuthi mhlawumbe ubaba la ekhaya khona into edoje ayaziyo or wayeke balethe nabanye abantu besifazane endlini? Angikaze ngimcabangele okubi kodwa kukhona lokho ebengiba nakho ngoba ubehamba abuye ebusuku ngo-10 avule leli kamero elingavulwa. Kodwa ngibuye ngiyitshela ukuthi hayi mhlawumbe kunezinto zakhe ezibalekile ezihlala khona engamele thina sizazi. Abantu besifazane akaze kabagcaluzise endlini ngabe ngidlala ngani. Okay. After usuyibonile lento wayibona othi yayimathambo thambo, then wabuya azokutshela ukuthi sekufanele ube unkosikazi wakhe, wabuya wazokushela. Before uvuma ongacabangi ini ukuthi since ethi uma wala ekhaya uye lo ukuthi mhlambe nawe ngelinye ilanga uyoba kanje or ongacabanga ukuthi isithwalo before uvuma because uthe ukuthi isithwalo wabona usuphakathi uthi kahle kahle isithwalo sakhe lesi? Angikaze ngimcabangele ukuthi uthwele ngoba ubehlele ezongikhulumela ngokuthi umkakhe ubemthanda warawara. Ngisho sengisibonile lesi sidumbu somkakhe wangichazela into yadala ukuthi ngivume ingoba wangiconvince ekutheni umkakhe loya ofuna ukuthi mina ngibe umkakhe. Ufuna ukuthi nginakekele izingane zakhe. Nami ngafila sorry for izingane ezongicindezela nangomunye umuntu wesifazane ongasekho emhlabeni. Ideda ukuthi ngize nginaka ukuthi no uthwele. Mase sihamba sesiyolwandle sesiyogeza idumbu.
okunye lokho mase kumele mina usuku nosuku ngingene ekamereni ngigeza isidumbu kanjani umuntu owamathambo yona into abuya nginakisa ukuthi no khona into engekho right. Wena siswami unazo ingane or nayo ingane ngaphandle kwale yakhe since adenilala or ninayo nineyeni ingane nobabini? Cha sinayo thina kodwa mina nginayo engaphandle. Okay. Mina kanje kuye kuthiwa baleka ithuba lisekhona. Mina nje ngizokhuluma iqiniso. Izitori enokuthwala bese ngiyisaba kakhulu. Ngezathu nje ezithile izitori zokuthwala bese nje zinokungithusa yabo. Kodwa into engayifunda ngokuthwala mawuke wabona isign ukuthi umuntu wakho or umuntu othandana nawe uthwele nawe embukeli lapha ekhaya. Phumbaleke ithuba lisekhona ngoba umuntu othwele ngokwami angigxeki ukuthwala kodwa ngokwami umuntu othwele engenza noma yini ukuthi ebe nemali. Ngoba mawubuka isitori sikasisi asazi noma wabulawa lo mama lo wabulawe lo baba ngesazi. And ngifisa ukwazi ukuthi izingane zi-aware yini ukuthi khona uma wazo kuthiwa uyaphila la ziyazi ingane mayelana nalempahla. Azazi lutho ingane ngoba umama ngazi ukuthi umuntu owashona engozini yemoto. Imoto kwayinto eshayo kanjalo azazi ngamathambo. Imoto nje ngathi yasha nesidumbu kwawukuphela. Ingane azazi imikhuba leyo yabantu abathwele. Imikhuba yabantu abathwele kodwa angiboni ukuthi kungayiswe lihle lokuthi uvele uthi uyabaleka njengoncede evuka esikhotheni. Ubaba lo osewubaba wakwakho uyazi ekhaya kini la usuka khona, uyayazi ifamily yakho. Mangathiwa udecide ukuthi kusasa uyikhona uyela kini engacinga kuthole yini. Yebo bhuti ngangilanda ngoba nangekhathi ngiza etohweni ngalandwa uyena ekhaya. Yeah. Ukuthi lokhu ngokubuza for safety yakho ngoba ngisho kuthiwa usahlala naye. Abantu abathwele ukubulala kusinkinga kubo. So egcineni whatever singathina soyenza akufanele sizele ngekhanda ngoba lokhu kuzo involve impilo yakho. Ngithule nje njalo ngicabanga indlela eright. Baningi abantu ababeseyinkingeni nabantu abathwele khona usisi owakwafika naye wabona ke into kaMedem wakhe. Usasizakala lo sisi loyo ngenxa ukuthi samusa ebantwini abaright abesintu. Kodwa ngifuna ukucabanga kulesimo sakho vele egcineni uzomdinga umuntu wesintu ngoba asazi ukuthi lo baba lo ngoba ethwele ikuphi ukungcola ade kufaka kuwe. Kodwa futhi ngisacabanga umuntu wesintu alright. Ukuthi mangeke ngakhuluma ngokuthwala ngidibane nenkinga yabantu abafonayo. Baningi omashansane la ngaphandle. Kodwa bakhona engibazi ukuthi bayizinyanga zeqiniso. Bakhona futhi abantu engibazi ukuthi basebenza emakhishini banoku-experience izimo lezi ezikanje. Kodwa ke ngeke ngeqa amagula mina siswami ngithi kokwenzakalani wena uzokwenzani. Wena ufuna kwenzakaleni. Yipi indlela obona i-right for wena yokuphuma ngoba egcineni wena uyamazi umuntu wakho mhlawumbe ukuthi uweak kuphi, ustrong kuphi wena. Yipi indlela obungathanda ukuphuma ngayo fair and clean. Bengifisa nje angivumele mangithi angisathanda ukuba kulobu budlelwane angiyeke ngiphume ngokuthula. Kodwa sithi sengize ngakhuluma kuma social media ngibona ukuthi kuzoba into elula leyo ngoba manje kuzofana nokuthi ngihlazile igama lakhe la azongithola khona. Kodwa ngicela nje bengisize ngiphume kuyena ngiphume makuthi ngenzeka nenye indlela mhlawumbe ekukhishwe nezingane yebo akusizona ezami kodwa ngiyayizwela impilo ezikhula ngaphansi kwazo zona zibona isimo si right zikhule ekhaya right azazi ukuthi ubabwazo unhloboni umuntu. Yana mbuke lapha emakhaya ngiyafisa ngabe ngiyazi usisi uthi ngaphuma kanjani ngoba abantu abathwele abekho abantu abayingozi njengabantu abathwele and uzubona abantu abathwele bahlezi bekugadile ukuthi abantu ba-aware yini ukuthi bathwele and most yabo igadiwe mhlawumbe khona nawe uyabuka emakhaya uthwele nawe mhlawumbe ungasiza ukuthi usise ngaphuma kanjani ngoba egcineni nina akayithandi lempilo aphiliswa yona
ngoba asazi ukuthi mhlampe uye ngelinye ilanga uyobegezwa eyobe seyisipoke esimathambo asendlini, isidumbu esingangcwatshiwe, asazi. Kodwa usisi Somusa la esasise khona lo yasisi wasekuqaleni esake saba naye la owabona naye into kaMedem wakhe, mhlampe nakhona uyofika lithola usizo, asazi. Ngoba egcinenani besintu ngenzeka ukuthi mina ngiyile ngawo lapha idolo kwababa uSikhakhane, uye wena uphethwe iqolo lifike limhlule iqolo ubaba uSikhakhane. Kodwa sozama wonke amathuba khona nazo zonke indlela esingazama ngazo ukuthi usisi alithole usizo. Bafethu ngicela ukuthi ngiyivale le video le, ngicela ukuthi niqhubeke no-EasyBet, niqhubeke ni-subscribe, ni-like, nikhulise lo mndeni wasemakhaya okhula ngendlela eyisimanga-ke. Siyabonga kulaba abaqhubekayo besikhulise. So lokhu sinilethele nana amavidiyo anje, silokhu siwumndeni siyikhuluma indaba ezenzakala emakhaya, sixoxe usizi kanye kahle ney'nkinga ey'bhekane nabantu abaphila emakhaya singanankinga nje. Ngiyabonga.